Siyabonga uJesu ophilayo. Haleluya. Ngiyabingelela abangcwele egameni lika Jesu. Haleluya. Amen. Zikhona indlalifa zezulu. Haleluya. Haleluya. Bakhona bamagama abalotshwa umhlaba ungakaseki. Haleluya. Akhona amazibulo. Haleluya. Bakhona abakhethwa. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyaphinde ngiyabingelela. Haleluya. Mhlawumbe ngikaze ngisho kanje, ngicela ukusho kanje namhlanje. Ngithi ngingubaba uZwane. Haleluya. Haleluya. Jesus. Sibonga uJesu bazalwane osithandayo. Haleluya. Anginamazwi amaningi. Haleluya. Kodwa nje nginalokhu inkosi ekubekile enhlizweni yami. Haleluya. Ngicela nje sibheke kafushane bazalwane kwincwadi ngokaJohane chapter 5 ivesi u17. Haleluya. Hlengonomusa umsindisi wami inxa ngikuthanda kakhulu manje Jesu Jesu ngiyakuthanda Haleluya. Ngicela ukuyifunda bazalwane ukuze ngingadli isikhathi. Haleluya. Jesus. Uverse 17 kepha waphendula wathi ubaba usebenza kuze kube manje. Nami ngiyasebenza. Haleluya. Ubaba usebenza kuze kube manje. Nami ngiyasebenza. Haleluya. Mawuyifunda kusukela ekuqaleni bazalwane kuthiwa uJesu wenzela enye indoda ummangaliso. Haleluya. Kuthiwa isihlala isikhathi eside ingalithola usizo. Haleluya. Kuthiwa kwakunechibi okwakade kuzanyazanyiswa amanzi kwehlingelosi izamazamisa amanzi bese kuthi ongene kuqala asinde noma ngabe unasifo sini. Haleluya. So uJesu ke mayefika ufika uyambuza ukuthi uyathanda ukusinda na? Uyabika ukuthi ngiyathanda kodwa njalo mangithi ngiyehla kwehla umuntu ngaphambi kwami. Haleluya. Lithi izwi likaNkuluNkulu kuJesu wamenzela ummangaliso wamphilisa. Haleluya. Uthe mase emphilisile wathi akathabatha uhlaka lakhe ahambe. Walithabatha uhlaka lakhe wahamba wahlangana nabaJuda. Bathi namuhla yisabatha. Ngokomthetho akuvumelekile ukuthi umuntu ngesabatha athabathe uhlaka lakhe ahambe. Haleluya. Kafushane nje masingayibuka ngokwehistory uma uNkulunkulu enza umhlaba lithi ngosuku lokuqala uNkulunkulu wadala ukukhanya olwesibili kanjalo kanjalo kuze kufinyelele ezinsukwini eziyisithupha bese kuthiwa ngosuku lwesikhombisa bese kuthiwa uNkulunkulu waphumula emsebenzini yakhe yonke. So abaJuda bayithatha lapho lento ukuthi ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu walingcwelisa wayenza yonke imisebenzi kwaze kwaba usuku lwesithupha kodwa ngosuku lwesikhombisa waphumula uNkulunkulu. Haleluya. Ngenxa yalokho kwathiwa ngesuku lwesikhombisa bayokusebenza. Kodwa sithola uJesu sivezela ummangaliso noma usivezela into ebesingayazi ukuthi ubaba uyasebenza kuze kube manje. Haleluya. Uthi ngakho ke nami ngiyasebenza. Bazalwane sidumisa uJesu osivezelayo ukuthi uNkulunkulu uyasebenza. Kafuthishane nje kwezinye izikhathi kuye kube khona ikhathi la khona esiye sikhuleke sicele sithi uNkulunkulu sisacela usenzela lokhu. Kube ngazuthi uNkulunkulu wenza umsebenzi noma sesikhulekile. Haleluya. Kafushane bazalwane uNkulunkulu uyasebenza kuze kube manje. Akasebenzi noma sekukhuleke wena. Haleluya. Sike sathi sibuye ekhaya nobaba uMbhele sathi sishayele emgwaqweni. Haleluya. Ngangikade ngibuye kuyolobona bazalwane. Sathi masibuye imoto ngiyithelile. Yaqhunyelwa isondo la ngaphambili. Ithe beqhunyelwa yisondo langaphambili, imoto yaphantsha, kanti ngaleso sikhathi ilokhunjana ujeke wemoto enginawo awusebenzi. Haleluya! Sithe sisama, kanti uNkulunkulu uyasebenza. Sithe sisama singazi ukuthi sizokwenze njani, imoto zonke zayibheke eGoli. Kwashaya imoto iyu-10 ibheke eGoli, yabuya. Kwakuyeyomuntu wesifazane wayeyedwa phakathi, wabuya wazoma, noma uNkulunkulu uyasebenza. Sathi sibuye ekhaya bazalwane, sihamba nomntamade kuyiphasika, sathi sisaxoxa endleleni, ngezwa ukuthi angikhuleke phakathi kwami. Sayistop inkulumo, sakhuleka, sakhuleka. Sithe masisakhuleka kwangena ikholi, kwathi umama, "Ngicela abantu abami nikhuleke njengamanje, kukhona isimo esingesihle ekhaya esenzakala ngoba buye." Sakhuleka, kanti uNkulunkulu uyasebenza. So ngizonikhumbuza bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyasebenza, hayi ukuthi noba nikhulekile noba uNkulunkulu wenza umsebenzi wakhe. Jesus.